Masibophe izibopho zethu. Cha, angifuni. Cha. Wonke umuntu kulesi sithuthi kufanele abophe izibopho. Silungile ukuhamba. Yebo, asihambe. Hawu. Hawu, cha. Dasha, Alex, niphila kahle? Yebo, ngiyaphila. Hawu, cha. Bheka. Alex, uyibonile yini into eyenzekayo uma ungabophi izibopho? Yebo, baba. Alex, asibophe ibhande lethu. Cha, angifuni. Kuwukulondeka kwakho. Cha, angifuni. Kuyini lokho? Hawu, cha. Bheka okwenzekile, Alex. Yebo, oh. Alex, njalo qiniseka ukuthi ubhande lakho liboshiwe. Kuhle kakhulu. Masidle ukudla. Yebo. Asihambe. Linda kancane, Alex. Ukhohlwe ukubopha ibhande lakho lesihlalo. Cha, angifuni. Kufanele masikubophe izibopho. Manje ungahamba. Hawu, cha. Alex, uyakuqonda ukuthi kungani kufanele ubophe izibopho. Yebo, baba. Kuhle. Masidlale. Alex, kufanele uqale ubophe izibopho. Cha, angifuni. Hawu, cha, yini engiyenzile? Bheka ukuthi kungenzekani, Alex. Yebo, ngiyaxolisa. Kubalulekile kakhulu ekuvikelekeni kwakho. Ungakwazi ukujika, ngicela. Yebo, kodwa kufanele uqale ubophe izibopho. Cha, angifuni. Masijikise unodoli kuqala. Uyabona ukuthi kungenzeka ini? Yebo. Masibophe izibopho. Yebo. Wenze kahle, Alex. Usulungile. Yebo. Linda kancane, Alex. Cha, cha, ngikhohlwe ukubopha izibopho. Yebo, Alex, usukhumbule kahle. Ungalokothi ukhohlwe ukubopha izibopho. Wenze kahle, Alex. Ufundile isifundo. Kumnandi. Steffi, uluke uzizwa kabi. Ngiyolala manje. Ungavuli umnyango kunoma ubani. Kulungile. Kulungile, baba. Vula umnyango. Sawubona mntwana, vula, vula umnyango. Sawubona, amaphoyisa, umuntu ongaziwa ushayela umnyango wami. Ungavuli umnyango, ngiyeza. Akudingekile, usabalekile. Steffi, sesibuyile, bheka. Ivan, hey, hey Ivan. Ngiyohamba manje siye ejimini. Ungavuli umnyango kunoma ubani, kulungile. Kulungile, baba. Sala kahle. Sala kahle. Vula umnyango. Vula umnyango. Sawubona amaphoyisa. Umuntu ongaziwa ushaya umnyango wami. Ungavuli umnyango. Ngiyeza. Oh, usabalekile. Akudingekile. Akudingekile. Hayi, ngenze umzamo omkhulu kakhulu ejimini. Oh, kuhle. Kwenzekeni lapha? Oh, akukho. Hamba nje. Sawubona, Maria. Ngiyosebenza kancane. Ungavuli umnyango kunoma ubani, kulungile. Kulungile, baba. Vula umnyango. Umuntu ongaziwa ushaya umnyango wami. Ungavuli umnyango. Ngiyeza. Amaphoyisa, amaphoyisa. Cishe. Yebo. Oh, kuhle ukuthi usubuyile. Yebo. Kodwa kwenzekeni? Alex, ngilinde. Alex, awukwazi ukuvula kwabantu ongabazi. Okokuqala, kumele sihlole ukuthi ngubani osekuya lapho. Kulungile. Ubani okhona lapho? Ubani okhona lapho? Ngingu Ivan. Uyawazi iphasiwedi? Yebo, ngiyayazi. Kungu-Ivan. Asivule umnyango. Nginezipho kuwe, Alex. Ngiyabonga, Ivan. Alex, khumbula, ungavuli umnyango kwabantu ongabazi. Kukhona omunye oshaya umnyango. Alex, linda kancane. Cha, okokuqala, kumele sihlole ukuthi ngubani. Akumele kube ngumuntu ongabazi. Kulungile, Maria. Ubani okhona lapho? Ngingubaba wakho. Uyawazi iphasiwedi? Yebo, ngiyayazi. Yebo, kungubaba. Asivule umnyango kuye. Nginezipho kuwe, Alex. Ngiyabonga, baba. Alex, ungavuli umnyango kwabantu ongabazi. Kulungile. Alex, asiyovula isipho sakho. Asihambe. How? Huh. Alex. Ngilinde, Alex, okokuqala kumele sihlole mhlawumbe kungumuntu ongabazi. Kulungile, baba. Ngubani osekuya lapho? Ngingugogo wakho. Uyawazi iphasiwedi? Yebo, ngiyayazi. Gogo, asivule umnyango. Kuwe, Alex. Ngiyabonga, gogo. Ungavuli umnyango kwabantu ongabazi. Kulungile, baba. Hawu. Hu. Kukhona omunye osemnyangweni asihlole. Ngilinde. Ubani okhona lapho? Sawubona, ngiletha ipizza, ngine-oda lakho. Cha, uyawazi iphasiwedi. Cha, angiyazi. Uma ungayazi, angiyikuvumela ungene. Yini, kungani? Umsebenzi omuhle, Alex, ufunde isifundo. Ngitheme ipizza futhi ngizovula umnyango. Ngiyabonga. Futhi khumbulani, zingane, abazali kuphela abangavula umnyango kumuntu ongabazi. Isikhathi sepizza. Ngikhululekile ekugcineni esikoleni. Ubaba kufanele abe lapha ngomzuzu. Oh, sekungu 15:00. Isikhathi sokuthatha uSteffi esikoleni. Usuku oluhle kangaka namhlanje. Kwenzekeni ngemoto yami? Hawu, cha, isondo lemoto laphaphalaza. Kumele ngishayele uSteffi ukuthi angikwazi ukumnyusa. Uphi ubaba? Oh, ifoni yami iyashaya. Sawubona, sawubona baba. Sawubona, Steffi. Uxolo, angikwazi ukukuthatha ngemuva kwesikole. Oh, cha, kungani? Nginenkinga ngemoto yami. Uxolo ukukuzwa, ungakhathazeki. Ngizohamba ngedwa ngiye ekhaya. Vakashela ngokuphepha, ngizokubona lapho. Sawubona. Isondo lemoto liphume laphaphalaza. Indlela ende kangaka, kodwa sengicishe ngifike ekhaya. Ngifikile ekhaya ekugcineni. Ngisekhaya. Mane ulinde. Ngisekhaya ngedwa. Yebo. Into yokuqala engizoyenza ukudlala imidlalo yevidiyo. Yebo. Linda umzuzwana. Uma ufika ekhaya ngemuva kwesikole, qala wenze umsebenzi wesikole bese udlala imidlalo. Yebo, baba, ngizokwenza umsebenzi wesikole kuqala. Isikhathi sokwenza umsebenzi wesikole. Kulungile. Ngiyiqeda kuqala umsebenzi wesikole. Umbuthano. Isikwele bese. Okokugcina uncantathu. Kuqediwe. Isikhathi sokudla okuthile. Ake sibone ukuthi kukhona yini omunye ekhaya. Ake sishaye insimbi yocingo. Insimbi yomnyango. Ake sibheke ukuthi ubani ongaphandle. Vula umnyango. Umuntu ongaziwa. Ngicela vula. Steffi, ngicela ungavuli umnyango kubantu ongabazi. Angivuli umnyango. Abavuli. Ngakho ngingavula mina. Umnyango uvalekile. Bahlakaniphe kakhulu. Sekuyisikhathi sokudla. Okungahlanzekile noma okunempilo. Ake ngicabange. Hem hem. Okungahlanzekile impela. Ngiyathanda ama-chips. Uma ufika ekhaya ngemuva kwesikole, yidla ukudla okunempilo. Ubaba ulungile. Kumele ngidle ukudla okunempilo. Kufanele ngidle ini? Iwotamela, ubhanana, uphayinaphu, isitrobheli, imilini, iorange, iapula, isithelo sesidragon. Ngifuna iapula. Kumnandi. Yebo, isondo lemoto selilungisiwe. Sengizobuyela ekhaya manje. Ake sibheke ukuthi uSteffi wenza kanjani. Umnyango uvalekile. Lokho kuhle. Ake singene ngaphakathi. Hey, Steffi, nangu lapha. Kungani kuthathe isikhathi eside kangaka? Ngibe nenkinga enkulu ngemoto yami. Oh, cha, ngiyethemba ukuthi kulungile manje. Yebo, uyadlala imidlalo. Yebo, Uwenze umsebenzi wesikole. yebo, oh, Udlile ukudla okunempilo. yebo, bo. Awuzange uvule umnyango kwabantu ongabazi. Cha, angivulanga umnyango kwabantu ongabazi. Ukwenze kahle, Steffi, jabulela umdlalo wakho. Ake sidlale ndawonye, baba. Oh, ngenjabulo. We, we, kuyini lokhu? Hawu, amabhaluni amaningi kangaka. Ngifuna ukuba lapha. Ngifuna ukuba lapha. Bafowethu, yimanini. Ngicabanga ukuthi yilokhu. 3, 2, 1, hamba. 3, 2, 1, hamba. Kuyini lokhu? Bafowethu, bhekani engikutholile. Isimemo seDubai Safari Park. Bantwana, nikuphi? We, kunezinto eziningi. Bantwana, nakhohlwe into ebalulekile. Anikwazi ukuya ngaphandle kwami. Uxolo, baba. Siyakwamukela eDubai Safari Park. Sizoba nosuku oluhle kakhulu. UJason Yebo, ikakhulukazi amazebra. ujabule ngawo. Yebo, Hey Jason, bheka ubani lapha. Kungani singabingeleli kubo? kulungile, ngizobingelela. Masihambe. Asizijabulise. Asihlole iphakheji yangemuva sonke ndawonye. Hawu, bangani, sanibonani. Jason, awukwazi ukwenza lokho. Akukuhle. Ngiyaxolisa bafowethu. Bekuyihlaya nje. Akukho lutho. Ungathanda ukuhlola iDubai Safari Park nathi namuhla? Yebo, masihambe. Kulungile. Masihambe, Alex. Sawubona, sawubona. Nginomqondo ongcono. Hayi, hayi, hayi. Yebo. Oho, ngibheka ukuthi bafuna lokhu okunambithekayo. Maria, awuvunyelwe ukuzisa ukudla kwakho bese udla izilwane. Abanakekeli bezilwane bazinika ukudla okuthile futhi azikwazi ukudliwa ukudla okujwayelekile. Ngicabanga ukuthi ulungile. Ngizokudla mina ngedwa. Cha, Maria, ngeke. Iziqholo azilungele amazinyo. Ngijabule kakhulu. Yini elandelayo? Isikhathi sokudlala ngeslime. Steffi, ufanele uhlanze izandla zakho lapha. Bheka. Bheka ilava. Tumli, bheka lokho. Lindani, ningagijimi ngaphesheya kwebhuloho. Siyaxolisa. Amalemur. Ngicabanga ukuthi bafuna sibadlisise. Uyathandeka kakhulu. Bheka ukuthi udinga ukudansa kanjani. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Alex, Steffi, ningadlalisi izilwane. Kulungile. Uxolo, baba. Okay. Ngibona indlu ze. Weh, mbeke. Asidlisise ichameleon. Ujabulele ukudla. Ulimi lwakhe lude kakhulu. Asidubule ividiyo enhle nenhlwathi yesiteshi sami. Yebo, ngikwenze. Awudubuli ividiyo nezinyoka. Ivan, kuyingozi. Oh, uxolo baba, angazi. Bheka, amarshino. Ungesabi, Maria. Ukondla izilwane kuyamangalisa. Steffi, Steffi, yima, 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 yima. Awukwazi ukusebenzisa lokho. Sebenzisa lokho. Ibhulashi elifanele. Kulungi. Masizame ukumsisela. Nikwenzile kahle, bantwana. Indlovu iyayithanda. Jason, ungathanda ukugeza indlovu? Ngiyafisa kakhulu. Ake sizame. Wo, lokhu kujabulisa kakhulu. Oh, bafana, kumelwe sisheshe. Indawo yethu elandelayo ibhasi lesafari. Asihambe. uSarah, uJason, uIvan, uMaria, uSteffi, uDasha. Ah, uAlex. Uphi uAlex? Alex. Ungalokothi ukhwele uthango. Kuyingozi kakhulu. Uxolo, baba. Kulungile. Lindani, bhekani. Kutheni? Kukhona ujirafe ebhasini. Ngeke, kodwa ngifuna ukuhlala eduze kwefasitela. Cha, yindawo yami. Cha, ngifuna ukuhlala. Ngiyafuna. Ngifuna ukuhlala. Ngifuna ukuhlala. uDasha, uSteffi, uAlex yima, yekani. Umjibeli oyedwa esihlalweni ngasinye lapha. Alex lapha. Lokho kungcono. Yebo. Wow. Sawubona. Kukhona ujirafe khona lapha. Uphakeme kakhulu. Angazi ngisho negama lesilwane lesi. Ngiyazi ukuthi yisiphi isilwane. Insephe. Uhoa, muhle kakhulu. Kumele ngithathe isithombe. Kukhanya kakhulu. uMaria yima, akukho ukuthwebula ngamaflash. Uxolo. Sawubona. USteffi ungashayi ingilazi. Upsi. Ungama nje ngezandla. Sawubona. Ngilambile kakhulu. Ngifuna ukudla kakhulu. Ngilambile. Eqinisweni, nginokudla okuncane. Khumbula, ukudla amaswidi amaningi akukhona ukudla. Eh? Bantwana. Aninakudlela amaswidi amaningi. Akukho ukulahlwa kwendle ebhasini. Hlanza. Uxolo, kulungile. Sizozihlanza. Ake sisheshise, bafana. Niwenzile umsebenzi omuhle, bafana. Asihambe. Bafana, ngijabulele ukuvakashela eDubai Safari Park. Nami futhi. Nami futhi. Yebo, bekumnandi bafana, kufanele nivakashele le ndawo. Eqinisweni, ba mhlawumbe kufanele ngigube usuku lwami lokuzalwa eDubai Safari Park futhi ngidle esizweni noma ngizame nobuciko behlathi. Sizocabangela nakanjani. Kodwa uma uthembisa ukulandela imithetho. Ngiyathembisa, ngiyathembisa, baba. Thola amathikithi akho manje kuwebhusayithi esemthethweni yeDubai Safari Park. Futhi ungakhohlwa ukulandela iDubai Safari Park ku-social media. Alex, Dasha, yimani. Yini, baba? Yimani. Ningagijimi kwe-escalator, akuphephile. Uxolo, baba. Ningakhathazeki bantwana, uma isifelile fimani ngokufefa. Alex, Dasha, ngilindeni lapha ngizoya kuthatha izigqoko zenu. Alex, Dasha, nguphi? Bantwana, nikufi. Bheka lokhu. Ngibanjiwe. Dasha, Alex, ningagijimi esitolo samathoyizi. Kulungile, baba. Baba, singayithenga le monster truck. Yebo, Alex, singayithenga leyo. Wo, bheka lokhu. Baba, singayithola lesicela. Uqinisekile ngalokho? Yebo, ngiyasiqinisela. Ngiyawuthanda umbala, asihambe. Ngiyalithanda leli. Wo, iscooter epholile. Dasha, wenzani? Baba, ngingayithola iscooter ngiyacela. Kulungile, Dash. Wo, ibhola elihle. Alex, Misa, awukwazi ukwenza lokho. Kilingile. Haha, ngiyakubona, asihambe. Yima. Oopsie. Dasha, awukwazi ukugibela iskuta esitolo ngenkathi ugqoke ama-headphones. Akuphephile. Ukholo, baba. Misa, bantwana, misa. Yini engalungile, baba. Ngokifefa, asibeke sonke isinto seni evakapakeni. Kilingile. Ngiphe. Cha, ngiphe. Ngiyicelile. Cha, ngiyicelile. Hayibo, yimani bafana. Misani, misani, ngipheni izinto zenu. Manje singahamba. Alex, kufanele ubambe uzimele. Kulungile, baba. Dasha, asidle ngaphambi kokuba sikhokhe. Kulungile. Kulungile. Ngikhokhile. Manje ningadla. Ngiyithanda. Nami futhi. Dasha, Alex, akwavumelekile ukubhukuda emthonjeni. Kulungile. Alex, Dasha, yimani. Iyini inkinga? Ba, senzani okungalungile, baba? Kumele sibophe izintambo zesicathulo senu ngaphambi kokubashiya kwi-escalator. Akuphephile. Kulungile, baba. Ngiyabonga, baba. Asihambe. Alex, Dasha, misaneni, ningagijimi. Imani, Kwenzekani futhi? ningagijimi esitefisini esinyukayo. Alex, Dasha, kufanele nihlale niqaphela. Kulungile. Kulungile. Wo, ibhokisi. Lokhu ngikuthanda kakhulu. Nifi bantwana, bantwana. Bantwana bami bakifi. Asiyeni kokugcina. Masidlale lo mdlalo. Nginiyitholile. Ngaqala ukukhathazeka. Beningaphi? Sasidlala nje, baba. Asihambe siyothola u-ayisikhilimu. Nansi i-ayisikhilimu yenu. Ngiyabonga, baba. Kumnandi. Alex, akuphephile. Vuka, vuka. Yo, lokhu kukhulu kangaka. Wo, kukhulu kakhulu.